usilele lapha umtshela ukuthi ufuna amanzi ogesi. Manja usaphume sekushisa abomama. Amen. Yes, I am right. I am right. Abomama abantu strong kakhulu, abantu futhi abantu bekezela, abantu abathembekile ngoba abomama umsebenzi abawuqalile, abomama bawugcina umsebenzi. Let me tell you, ngesisibonayo zenzeka abomama before I read this verse. Uyazi abobaba ne? Quickly give up abobaba. They quickly give up. Umama uthi noma sekadivosile akahlala nethemba ukuthi uzobuya. Umama ukathi noma sekadivosile uke ahlala. Yes, maybe not bonke, but umama 90% of them they are different. Bayakubwela ukusibhekisa ukuthi ngithi omama uthi noma sekadivosile akahlali 2 years 3 years akabheka ukuba uyabuya na. Kodwa obaba bamkomo obaba hamba namhlanje umama okanye umama nje wathetha nje uma uba kuphumile. The next thing angamana shida kustory emphupini. Umama uhlala emphupini ubaba ephupini kudamu story. Ubaba ushida kustory emphupini. Umama uhlala emphupini ubaba eshida iyezwana lena. Umama emphupini ahlala neyezela. Engaya kudamu story kodwa abantu bazothini. Omama abantu abakahle abantu abanemfundiso. Omama abantu abakwazi ukubonga noma ngabe ubaba wenze kabi. Akubuyele lapha story isika mamuhana. Umamuhana dana lutho. Kodwa bathena bathi siyobonga. Wajoyina abantu abayobonga. Engaphethe engenamntwana ngiyacabanga umama bebeseduze kwakhe ubengenawo nomuzi. Mhlawumbe engenaye nobaba or enobaba omthuka njalo ethi uyintombi uyini wena. Kodwa kuthiwa kuyobongwa. Umamwana wandami ngiyakhona. Imagine nomama ubengenayo ne-10 rand esikhwameni. Manje wena kade unikizela la uyobongani wathi lalela ngiyobonga noma ngingenalutho. Asibashelele izandla baba. Wathi ngiyobonga noma. Omama babonga omama babekezela noma. Hallelujah. Omama babekezela yabona ubaba ushusho umntwana yakwana thatha isagila wamkhona athi akaphinda angene lakwabo. Umama afune ukula semuva athi lala lapho abangakubuki. Athi lala lapho ubaba angakubuki ngoba ngesikhathi ukhipha isagila washaya umntwana unelephi. Hallelujah. Baba cabanga lokho. Lalela sikhuluma ngomama ngithi mama abantu abadifferent ngithi ubaba sephethe isagila ethi lokhu elizomntana akhe ngalokhu. Umama ubeluka aqhubeke ethi avule iblack door ubaba akabuki. Uvuke selizofika aleluka hayi baba simxolele umntwana. Hayi baba simxolele umntwana. Hallelujah. Mama, I don't know how to say, I don't know how to explain you, mama. Mama, I was a police about 4A1, SMS and a PC. Baba, SMS and a Picton, I follow 50,000 Menyana, and I call you work to 21. Mama says, I'm looking for 2,500 that
transport akhone aphathe amagini nisini ukudla lokugana aphathe labantwana ubaba wakuthola lokuzidlela yena manje endlini afuna ukudla omama wow omama uNkulunkulu ukunphile kwafika umama endlini kunokuanyanisi yashintsha umama yashintsha ekhaya efike ekhaya athula ama-curtains mbone abomakhelwane babangathi ama-curtains walapho wamnyama sewatshintshile sewayakhanya abanye basho badala sekunomama uke wabona musuthi omama uNkulunkulu ubadale ukuthi babaluleke kunevesi lapha elithi uNkulunkulu wamdala umuntu wadala nomuntu wesimame. Haleluya. Genesis 27 Genesis the verse. Hallelujah. Hallelujah. Now, mama, you are so important. Actually, I didn't want to stand today. The Christian any amen. Ngoba ne assistant yenu without ubaba without umama. Ubaba without umama. Uyandengezela, I can tell you. Amen. Noma strong. Uma kufika umama uba stronger. Uma ekaseduze nomama uba stronger. Our mama intended sometimes your sister. Mama ifika usisi uthi hayi Simon umbheda uhlala efasitereni kashi. Ubheka umbheda nawumele ukhayisile la ubaba yibona yonke lonto ukuthi lo mbheda njengombona okhayisile isithunzi siya efasitereni process namama ufika usisi wakhe ngikhuluma ngomama. It doesn't have to be your wife. Mama will give you your sister. Says Mama, mama, who will give always no shagalipa, always mana. You should put it by believing. But I'm feeling successfully who call Samson. And they won't come up now. I should have told Samson. You know that verse? But there's a John. Wasebenzisa kama wasebenzisa kama that's mama bane different wisdom mama nyami zona bane wisdom so mama today omunye bazathe makagula theko mama makagula no mama baphiwe wisdom especially Amadoda, Amafilisa, I can imagine there were millions of them. They threw out Samson. They used umama ukufika kuSamson. Yebo ukuthi egcineni uSamson wabuye wafanabo kodwa ukufika kuSamson they used the wisdom kamama. Bona ukubona bahulela bengobaba. Bezamile, I can imagine ukuthi mhlambe babemnike mhlambe bemnike the best whiskey uSamson wayiphuza the best whiskey. Kodwa still mabekona bafuna information yamandla wakhe they could not find it bona as a madoda. They could not. They tried all the best. They got batshela mama abantu bayafika kuyo. Akwele phezulu. Babonke lokufokisile la sasikula namanje. Haleluya bazalwane. Bomama halala bomama halala. Yeah, mama, you know, today we're talking about this Mother's Day. Mama uvuka asebuhlungwini ebuya esibhedlela uyothola umntwana avuke futhi ayobezela umntwana ukudla athi uyamthinta mna ubaba ngithi bona leyo nto yakho yena
akathi ayifeke no ngoba nawe awufuni ukubambisana nami uzovuka ebuhlungu enjalo afika apresidele ngiyayimagine emakhaya befana umlilo akuthela ubasa umlinde alenze idemu yomntwana abuye ayipholise ahambe enze sure ukuthi akazoshisa umntwana abuye ambuyise umntwana bekazine-temperature yomntwana ukuthi le izofanela elini amsoma kwakuba bamkomo nawo bamhlathwayo nawo bamagabana besolanda ibhodlele besifake uzumntwana neneze ungazi ukuthi wezwayina ushisa ngebhodlele nawo omama bade wisdom uNkulunkulu bekabanikeyo bebazi futhi ukuthi iside nami ngithela la ifanishisi ngapha kusho ukuthi ngelilungele where was that wisdom from bebangenayo i-thermostat haleluya bebengenayo i-thermostat in fact nani khona nifunde kuwoko bebengena-thermostat kodwa bebazi ukuthi bangimthela ngapha uzokhona ukuyidla umntwana ningamshisi mina nawe bamkomo besovele silasini nami iyaphuzeka vele kodwa omama uNkulunkulu aplawa i-wisdom kubo ngakhona omama nibalulekile akushile nabantwana la bebanga-understanda ukuthi kufuneka ngihloniphe umama angisho ukuthi uhlula ubaba ehluluma omama nesakho ehluluma ngabobaba bezokwazi ukuthi kufuneka ngimhloniphe umama 3 more minutes then I'm done. Hallelujah, bazalwane. Bazalwane, I don't know how far I can talk ngoma uma usese naye umama mphathe kahle belusi uma usese bafana bam uma usese naye umama mphathe kahle lalela abomama nakufika-ke othandweni azilima ungaphathela ishokoledi thenge lapha egaraji 50 cent price ngeke ngimkhathele le 50 cent langena ngevesoho ngipha 50 cent so bambom ngomnikithini noma ungamshiya kwatile ekuseni nawubuye udlule egaraji akhona u-50 cent uthi uyabona konke efihlile la besithi mama phelele ukwada mama lithi inhliziyo yabo injani ukholo banabo angazi-ke uma khona umama ongenalo ukholo lwalo luhlobo engushoyo hayi ngokwakho lokakusona uNkulunkulu nakhuluma ngomama wisdom umama we-wisdom le ekaNkulunkulu ukuthi bajajuliswa i-ice means yeshilling 10 cent bajabula nje ukuthi ukhumbulile bajabula bomama mthipani nabobaba babukhona ujabula ukuthi ukwazi ukuthi umkwatisi bese uthatha ifoni uthi mama angiyebo baba uzwe ngathi akakabi-right uthi no I just want to say man yasekuseni man say right ngiyakholiswa uvala ifoni kakhuluma okuningi na ubuya la sowumlungisile uyizwa mina sowumlungisile haleluya bazalwane noma uNkulunkulu aniphe mani namhlanje asibayeli sibonga uNkulunkulu ngani intshumayelo yethu eyokuthi omama khona lo mama nakho asiveze ngoma le and the love that she gave haleluya bazalwane lo mntwana lo or yes lo sisi lo ucula ngoma wakhe ukuthi yo ngiyakhumbula mama mama bekangasekho nakathi and the life that she gave ungathi bekangasekho usande ngoma phela uzosaliswa yini hayi wena ulungise ilo anyazi sizolifundisa yona after church nebuyeni angibonge-ke
nobhala mama nabomama bonke abanye. I want to thank you in advance. Chair, bengilokunglalela nje nani lokuhleba obama kakhulu bathatha khona ingale phambili. Manje inkinga kule voice enkulu. Ngiyabuza. Indlethi ncane. Ayinayo indawo kabazuka kulolede. Ngiyathola lezi zibhizi ziyabulala. Ngakho ngazithulela nje. Ngithe ngezwa sekukhuluma seJuzi, uzwile seJuzi. Ngizwile seJuzi. Manje ngiyathola ngiyabheka ngithi omama baphiwe. Kodwa-ke nami ngezokuhlala nami ngifuna ukuyingena mayisi. Ngezongathandizwanga nithi nakudala nithi ngibiyele ngamsurprise enkonzweni ukuthi bengizwa nalokhu babhizi nabo-chair nabo-nobhala benza something. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anandisele. Uyazi uma singakhulekela ukuthi uyazi nabanye abantu bezobuhlungu umuntu uma yenza into enhle. Sisimalini. Kunabantu abezobuhlungu uma umuntu yenza into enhle. Haleluya. Lalela into ebabuhlungu yini? Lo muntu wenzela wena, ngipha wena. Isicathulo bi uyazibongisa kimi. Uyabona? Ngifuna ngikuphehlise. Mawuqeda lo cabanga ukuthi ngiswele isicathulo mina. Angathekela mina isicathulo